ungayidlaliki lapha Zulu. Ngongena phakathi. Uthi ngangisini nami sifanele manje sasinofika zero. Yeah. Bathulise amathini. Ayitsa kukhulu. Babheke ejaji konakela. Kumele nje umele Eliza lefo mejaji mekhuluma nalo kulokhuza likhad. Ay, enan ngoma bashe. Ba ga ne ka pa Kaga machat, não sei machat. Isqinile ke phakathi bona siqine mbawali ngeke. Angeke wayithitela mntana. Lo phambili. Phakathi mina ngiphambili. Oyigogo. Oh yeah. Bafana tolile uphone mewunene phone. Uthukile noma.
Khona mncane. Yayazi ingoma, uzazokubona, uzazoyisusa. Uzazoyisusa, uzazobona wena. Mnandi ngoma yabo man. Alithule mfoti yapha. Sithule man sibambile. Iyamjaji.
ihlombe manje. Cha ihlombe lakhona. Ihlombe liyaphambana phela nami. Ihlombe liyaphambana wenza kahle ngeke ivala. Ayisi right man. Wenza kahle ayihambile manje. Ayaphumi isasha. Sazowenza 2-2. Sazobulalana. Egulet matot. Ihlombe lakhona manje liyaphambana cala na. Ayabafuni ukushaya ihlombe lakho. Abafuni. Khani babuka na. Yini nibasina la. Ayababuka babuka babuka baningi abantu behlombe kodwa lithi yabona thina Ayisho bafana. Khona bafana. Kuleti bafana. Uzimjabela. Oh man. Ndolinisha wote vitu. Ah, tá. Tá bom,